Asiphinde sikubingelele sikwamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba lukaZulu. Asiphinde sikukhuthaze ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphawula wakho lapha kuma-comment, uphinde ulakhe nevidiyo yethu namhlanje. Kumbukiso wethu namhlanje sizobe sihumusha amagama esiZulu siwachaze ngolimi londle bekhanyilanga. Amagama esizowabheka embukisweni wanamhlanje athi makwabe isishiyagalombili. Igama lokuqala esizolibheka igama elithi nompumelelo. Leli gama-ke linikezwa abantu besifazane. Ngokwelimi londle bekhanyilanga leli gama lisho ukuthi woman of success. Igama lethu lesibili esizolibheka igama elithi ndabezinhle. Leli gama-ke livame ukuba igama labantu besilisa. Ngokuhunyishwa-ke leli gama lisho ukuthi good news. Igama lesithathu esizolibheka igama elithi melusi. Leli gama-ke igama elinikezwa abantu besilisa. Lona-ke leli gama lisho ukuthi shepherd. Elinye igama esizolibheka igama elithi busisiwe. Leli gama-ke elithi busisiwe liyigama elinikezwa abantu besifazane. Leli gama-ke ngokuhunyushwa lisho ukuthi blessed. Elinye igama esizoliphinde silibheke igama elithi gugu. Nalo futhi leli gama elithi gugu linikezwa abantu besifazane. Ngokwelimi londle bekhanyilanga leli gama lisho ukuthi treasure. Elinye igama esizolibheka igama elithi khethiwe. Nalo futhi leli gama elithi khethiwe livame ukuba labantu besifazane. Lona-ke lisho ukuthi chosen one. Sizophinde sibheke igama lesikhombisa elithi inhlakanipho. Leli gama-ke linikezwa abantu besilisa. Ngokuhunyushwa-ke leli gama lisho ukuthi wisdom. Igama lethu lesishiyagalombili esizolibheka igama elithi sibusiso. Leli gama-ke elithi sibusiso linikezwa abantu besilisa. Kanti-ke uma lihunyushwa lichaza ukuthi blessing. Asibonge ukuba ingxenye yalo mbukiso. Asiphinde sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphawula wakho, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje.